Hello? Hayi Mapheshe, Hello, unjani? unjani? Ngiyaphila, unjani? Ngisaphila sisi. Yeah. Ubhizi? No, ngisemsebenzini kodwa ngi-right. Singakhuluma kancane. Lalela unenkinga ngiyazi inkinga nje. Kodwa-ke uhlengiwe ngoba wazi ukuthi yena sobe sikhuluma nomzali ukuthi sokwenzela i-baby shower surprise. Okay. Manje mina ngiqhuma lapha. Ngazi ngisesemsebenzini. I-surprise baby shower nje oh. Okay, yenzeni-ke phela. Good luck. Ene ulokhuzana usakumenzelile shower nayo. Lalela we oh. Mina imali yami ngiyayisebenza. Angiyicoshi, anginayo nje imali ukuba ngifuna ukuthenga iy'nto zey'ngane ngabe ngizala iy'ngane zami, anginayo imali yamanabukeni. Nginey'nkinga ey'ningi kabi nje. Number two, angiwahamba ama-baby shower abantu engingabazi ukuthi bathandana noba. Angimazi mina ubaba wengane yakhe. Ngizothi ngiyo-surprise umuntu kanti ekugcineni ngizo-surprise-eka mina. Uma ngabe nifuna ngiye kuleyo baby shower ngicela i-DNA test ngibone ukuthi ubani ubaba waleyo ngane. Ngingathi ngiyaya lapho ngithole ukuthi kanti umkhonyana wami uyena ubaba wengane. Angiyihambi nje i-baby shower yomuntu engingamazi ukuthi umithiswe uba. Ngicela i-proof kuqala ukuthi njengoba enengane nje eyakhe noba leyo ngane. So nina if kuwukuthi ninayo-ke imali yokuthi niyom-support-a, good luck, hambani niyom-support-a. Ezinye iy'ngane zathi y'funa ama-blesser azoy'thengela iy'moto, azoy'thengela nama-flat. Yena wa-decide ukuthi uzofuna i-blesser ezom-bless-a ngengane nje kuphela. Hhayi bangazodlala ngathi yena. Uyitholelani ingane engasebenzi? Ubethi uzoyondla ngani? Ukuba nangifonela khathi esathi ucela simnike imali yokugibela eklinikhi ayolanda amakhondomu amahhala. Cha ngango-contribute-a-ke. Niyifune late le contribution yenu. Anginaso isikhathi sokudlala mina, bye.